Hey, what's up everyone? It's your girl Zamvadla the Edgar and there's no other baby. Namhlanje ngimnobani? Mfethu forever Mr Salute aka Mabura mfethu kuma content am mfethu. Hamba kahle boy? Hamba grand ngimnandi wena. Correct. Okay, so masiya mfethu uyazi ukuthi nawe ke there are the top 5 trending genres la South Africa njengamanje okuyigqomu, hip hop, piano, maskandi ne 3 steps. Out of the 5, which one is your favorite? Yo. Ayi wadlala manje ayingeke uyadlala. Mfethu okay. Mina mfethu ngihamba mfethu ngokwaZulu yabo, waziNatal. Ngalalela umaskandi mfethu omsandeni olimisa yabo nje mfethu ngiyalalela leyo mpahla. All the same time mfethu ni hip hop ngilalela uOsmama no Blake Honesty C yabo leyo nto leyo. But mfethu engingakusho ukuthi mfethu hayi besigqomo mfethu. Igqomo mfethu uma ungalalela igqomo mfethu nenkinga. Ngiyabo igqomo mfethu. Ngisho mfethu ungadlala mfethu udabukisa usede mfethu noma kuthiwa mfethu kanjani mfethu uzobhenga mfethu. Ungathandi kwiqomo. Alright. So out of all the artists of igqomu, who is your favorite? Bani ukuzela naleyo nto leyo le ekukhuphukisayo kube sengathi angazi udleni maso lapho usukhona nje makudlala igqomu. Yo bafethu igqomu inkinga bafethu khona izinja zakhona khona skills khona uQ khona Gold Max khona odlala sukuzini khona Makoya khona uGala yabo nje mfethu kwiqomu mfethu yabuya kodwa mfethu engimthandayo mina ngijwayele ukuthi mfethu ngidana ingoma zakhe kakhulu mfethu ngasho mfethu ukuthi lo khona udlala sukuzini mfethu yayibona udlala sukuzini mfethu sekwazi nzike izimanga ialbum yakhe kodwa nje mfethu hayi igqomu mfethu ongalalela igqomu mfethu hayi unenkinga mfethu unenkinga. Yeah. You're right, dlala Tsukzini. Okay, Bethu. As we know, we have Ama legends who have passed away. May their soul rest in peace, by the way. Kuba bonke ke laba sebesishiya emhlabeni. Ubani ongathi wena uyafisa ukuba uNkulunkulu gave them more years or mhlambe he could bring them back because nikhumbule leyo vibe yabo leyo. Mfethu mampintsha mfethu umuntu kaJack Ntombi esigebengu mfethu mampintsha mfethu pintsho mfethu mfethu benza into yakhe mfethu pintsho mfethu mfethu mampintsha mfethu. Alright, so kakhulu butwami for your time and answers wakho were very outstanding, by the way. And to everyone who watched the video, thank you so much. Please do make sure that you stream in and do make sure that you press that follow button and like my videos. I go by the name of Zamvadla the Edgar and enjoy the rest of your day. Thank you. Bye.